Siyadla ibhemu. Sadla isandla sami. Wadla ne? Angikodli ngisadla. Caca, qondo lento. Angikodli ngisadla. Kodwa nawe wawusulibenga kangaka ithambo usuliguguda. Wabe usulibelesele kangaka ithambo kwenze njani? Hawu, leli thambo leli lidliwa kahle, soft, it's sexy, ulidla nje kahle lase-Woolworths ithambo leli. Linenyama lona itself. Asikho nje isidingo sokuthi manje ulibelesele manje uzabalaze manje, akusiwo ama-election lawo. You understand? Akusiwo ama-election lawo nje ukudla okuhlonipheke kabi, kumele ngabe udla kahle. Uze uze usho ukuthi usaqedela. Usuchoke wachoka phela wonke umkakhe. Akusiwo amathambo ala ko-my friend, kobani bani, i-Woolworths le. Udla nje inyama ushiye ithambo. Nihlanganaphi nani? Hawu. Woolworths? Usuyozabalaza ugugude nje Kubhalwe manje pho. udleke manje. Kubhalwe pho ukuthi amathambo aseWoolworths aqotshwa. Ha? Ungena okwakho ukuthi upheke ukudla okuhlaza ukufaka ebhodweni. Kuvuthwe. Mase kuvuthiwe uthathe ubeke la phambi kwami yimi umuntu ozobe sebona ukuthi ngenze njani. You understand? Manje kunika imvume. Mase kuvuthiwe phuma nje kumina. Phuma nje kumina uhambe uyodlala le nezinye ingane ukudla sekula. Yeke ungibayele umsindo mina. Yangiphazamisa ngiyadla manje. Ungitshela ngamathambo aseWoolworths, inyama yenkomo. Kusela yini? Ayikho inkomo edle eWoolworths. Kusela usuguguda. Uyoqoba manje ubethele. Yini ungaphekanga iy'teki zodwa Hayi, manje hayi, ungafuni hayi. inkukhu? Yeka yeka manje ithambo sele-right. Ungafuni ukudla okufunani ebhodweni. Ubuyisa ubuyisa ukuqoqa. Hawu. Uyoguguda manje ubuka wenzani?